cha uMaskandi angeke ngikwazi ukuthula mina ngizwe umlando wamchuni mina inkosana la engasho ubhodloza abanye abayilutho imini president wenu imini president wenu wamabhinqa imina umuntu onomlando odlula wonke umuntu owasakaza endimini kaMaskandi ngaphandle kaBhodloza imina olamba uBhodloza ngomlando kaMaskandi akekho futhi omunye imina onomlando onzima wokwazi ukukhumbula ngisho amaqhawe asalala imina ophethe lo mlando ngakho ke angikwazi ukuthula umlando kaMaskandi ufubulawa izinja nje angikwazi ubulawa imigudu wenje lena uThoko Mcinelo jaya lo abona ngenza kwethu umlando kaMaskandi mkhulu kakhulu unabafana abakhona njengamanje igame yabo enkulu ezweni phethe uMaskandi ukumthandeni okukhuzani nabanye abaculi abacula kahle eNingizimu Afrika bonke labo bafana zingane zami zonke lezo ingane zami zonke lezo ikhuliswe yimina futhi nento abayiyo yakhandwa yimi endleleni ke vele ngeke ngabe khona amahams kanza kwethu inkinga izoba khona kodwa ke into ebalekile hiyo leyo ukuthi angikwazi ukuvuma mina kusuka ishiphi ipende pavement zizobulala uMaskandi lento engangiyikhuluma nje lapha ngithuka labo bafana umcineka nalofana kwamaphumulo wakwaNgcobo ngibafuse egisa lapha ngibabiza ngezinja namanje ngiyakuphinda bayizinja ngoba lento abayenzayo ukubulala uMaskandi akwazi ukukhetha iphela emasini nguMaskandi never I'll never allow that ngamane ngiyife qala kunoma mina engavumela le nto leyo never ngoba yona lento leyo ebalekile 2 bese ngiphinde ngigcizelela udaba lokuthi ke babe ngafanele bekwenza ukuthi bavimba abaculi kuyokumukela umthandeni lapha workshop kwaku wrong lokho futhi akumele kukhethwe abaculi uma kufanele bele ngijabulile nje ukuthi ngizokuthi uMahle uzobe khona lapha eCarlsfontein kuyinto enhle lokho nawe abaculi ngathi bangaba khona lo mfana wamaphumulo uthi uGehle leconsi ngoba siyamazi usasiphupukwana sesiya understand isilinyana ke yehlisa kubulima bakho qasha abaculi lamafanele baqasha kodwa ungayenzi lento yokuthi ubakhove ingane uyikhove lephalish wenza izinto uzenza based on indlala controlling ingane ngoba ilambile ngoba ngisho umsamo yazi ngeke ivume leyo nto no wakho umsamo ngeke uyivume leyo nto ucontrol umuntu based on ukuthi wena ulambile now the pendo pavement nje ngeke uyivume leyo nto leyo i-wrong kakhulu lento leyo oyenzayo mina ngikukhonze kabi mfowethu uyakwazi lokho bokwenza lapha nje emcimbini kaSpheki ubuyihlanyisa nje nawe yazi hayi bafethu ayiqashe generation ithatha lidleke la Maskandi ayiqashe generation uya-acta ma ungifuna mina uyazi vele wenze njani awuhambe ungizengela emcimbini yabantu wrong nje wona imicimbi yabantu hlulekileke kuyona imicimbi yabantu ngoba ufuna ungikhandela igama elibi lokuthi mina ngingohambe ngona imicimbi angona imicimbi yabantu omini inina nje ninomona nomnsizwa bami nodumo lwami nokubomba ungameli kwami niyangibangisa ninemhobholo zinja bese nibona ukuthi ke mayisefikele akachukuluzweke bese kalezo reactor bese kuba uyena osala nesidanga sevondwe ngeke umhlaba uyanibona nibolile umhlaba uyanibona umfokadludla mina sekaphila la iminyaka lo thatha intombi lena lapha na ekwesakamthethwa uSiphe uMazulu ngaphela neminyaka bengengezi nemcimbini weqhawe lasenkandla ligana futhi liganwa lelamanisa bengengikwazi umezi imcimbini wokuthi enkandla ngoba khuluma ngesabe bani ubani ngesabe bani phinde ngibonga kakhulu insizwa kwabagwaza lena ekuyona bemshawothe lapha lensizwa ayikhona kuganwa insizwa yakwaDlamini le emzimkhulu eyishawotha futhi nalapha mawushawodwa kubhekela nezinselele eziningi kakhulu
nomlilo uyakahangula futhi nathi futhi sithatha ama-mic sibe nolaka sebhekisa ngakuwe makufanele sibe nolaka makufanele sincokole kodwa kube kusuke kudlalisa imali futhi abese phinde lawule khuza futhi kamnandi akonke lokho mfowethu ube indoda mfowethu kakhulu ngibonga nomkhaya wami mavapha focus kakhala amadoda mfowethu ngiyabonga kakhulu mfowethu thena mase ngihlanganyelwa ezakithi ingane laphana odunge nomgodi behlanganisa amasenti beshaya indishi before indishi bethi bazoxhaphaza mina wangilwela mfowethu uyabonga ngibonga kakhulu kwinkunzi yeSolomane lapha lapha nomfoka sibiya lapho mcebo mododa walwa wathi cha ngeke ilale engadlalelwa semachunwini hawu yenu abantu nebantu heni ayinaze nakhona bo hlanganyela umuntu ayedwa ohlele ekhaya engatohe nifuna ukumdala apha nje lotho lihlulekile kakhulu ihlulekile thena noma se-actor lo uya-actor lo ngiyabona bakwethu bengingazi mina ukuthi emhlabeni kanti awasuka ubundodana madoda hayi ungalende ugabagaba longalo madoda umkhaya laphana cha uDVD hayi ngibonile ukhuza ubusizwe phela wakhuza laphana noma futhi amakhuza laphana wasuka madoda asuka uma undodana lapho wathi ngeke udlala ngoba ngikhona ngeke udlala ngoba ngikhona wavula umqhumisa ngenjani yakhe hayi kunze umgodi madoda kanti bafuthu undlala imgcekana umgodi unayi romance is very romantic wavula wayilula ingalo wayidile gabavu wathi ke hlala phansi baby sit down baby yazi sivele samanzi same time isiqoko sekushi samanzi same time ubuye segqoke esinye madoda umkhawule ngale nje kangaka mina ngiyakubona konke nje mina ngihake nje hayi cha hayi bayakhuza abantu ekandla madoda bayakhuza abantu ekandla uqhubeza ihake hayi baby sit down baby sit down baby lapho yasemabhuqwini konile yabuka kuya-actwa kuyadula ubusizwa ngoba futhi siyibali iy'cawu zakho sikubali futhi ukuhlangana silazi induna yakho siyazi ingqondo yakho eqoqa nje ebhashini wazi waphi wena wabala amagama akho engizodlala iy'shiphi mina nje hlobo cha siyabonga kakhulu Siphe cha futhi umcimbi uhambe kahle ngiyawuzange ubonakala nhlobo uhambe kahle neminye imicimbi ngisazoya futhi akukho umcimbi ozobonakala imemeni kube mnandi sincokole kube mnandi sinandise bakuthi ezweni siphuma kwi-stress soxoshula amaphosa bese siphila kamnandi leli zwe laseNingizimu Afrika.